in Jesus' name. Guys, I'm sorry to say that. Attack! Attack! Kubingelela lapho ngamukele mbuyele emakhaya kwesimanzonzo la uthola khona inda zamaskandi. Buyele emakhaya ke isikhathi masikanje kudododala lokuthi igcwame elisha sehlekise ngomculi wokholo uDumi uNkositati. Kuzokhumbula ngempela ukuthi uDumi uphenduke indaba mlonyeni kule phela sonto esiqhamuka kuyona. Kuzokhumbula ngempela ukuthi bekukhona ibhola losaziwayo lapho khona igospel bekhathe khona negqom, maskandi waqhathwa nehip hop. Kuthe kusenjalo le midlalo igcina ingabisaphumelelanga njengoba ehleliwe. Kuzokhumbula ngempela ukuthi uDumi uNkositati ugcine emile emthethweni yokuthi le midlalo ngathi ayilandelanga imithetho ibibekiwe ngaphambi komdlalo. Uthi bekuthiwe i-team ezodlalisa idwesifazane imizuzu engekho ngaphansi kwa 10 minutes. Kodwa uthe le team ebadlile kwigqom azange kwenze lokho, azange mfake umuntu wesifazane. Uthe ngalokho ke ayikwazi ukuthi iyoshaya ifinal. Abantu abaningi bebese bejikela yena uDumi, abanye bemsupport besho ngempela ukuthi uDumi lento ayenzile ixosha ama-sports njengoba uSABC ugcina usuhosha ife kulomcimbi lo. Abanye bethi right ngoba ulandela imithetho ibibekiwe ngaphambi komdlalo. Kusenjalo ke igcwame elisha libese libona iqonje zokuxhumana ngempela selisho ngempela lilingisela yena uDumi. Likhombisa ngempela ukuthi uthuka ihlamba ekubeni eyikholo. Mbuyele emakhaya ke nasi video awuyithokozela ake hlangane ngokuzayo. Whoa, I'm Dumi. In Jesus' name. Guys, I'm sorry to say that. Attack! Attack!